Ibhoza wontanga yethu umavula kuvaliwe ngengoma yami 24/7 sebenza akutatazela hanjiswa konwawo ibhoza wontanga yethu umavula kuvaliwe ngengoma yami 24/7 sebenza akutatazela hanjiswa konwawo njezo njalo. Ngimthwesa mangithi bafana nina niyongivuma, ngimgqilaza ngekhompo zinye bafana niyonyanya sinalisala. Ngimthwesa mangithi bafana nina niyongivuma, ngimgqilaza ngekhompo zinye bafana niyonyanya sinalisala. Sanibona bafowethu, ngiyabingelela kunina nonke ngenkulu inhlonipho. Leli bingelela nani yamazi ngijabulise bafowethu, kubhedile kulonyaka. Cha, njengoba ngilana bafowethu ngizonithulela umsebenzi omusha sha sha sha, kusetshenzwe kakhulu kulonyaka. Ngicela nje ukuthi bafowethu niyisupport le CD lena, niyazi nani ukuthi umjabulise uhlezi ezinto ezinhle. Ngicela nje ninginike isupport kakhulu bafowethu, azikho ingoma engekho lana, ingoma ekuthintayo uzoyithola khona. Sengivele ngazala kabusha ngemqonda lelizabusha, ngakhipha abangani abahle ngafaka abangani abahle, impilo yami ngifuna uyibone kwelinye izinga, ngiyaphanda ngiyaphusha ngiyapressa. Sengivele ngazala kabusha ngemqonda lelizabusha, ngakhipha abangani abahle ngafaka abangani abahle, impilo yami ngifuna uyibone kwelinye izinga, ngiyaphanda ngiyaphusha ngiyapressa. Sengivele ngakhesha ungathola udala omusha, ngakhohlwa ama-side chick ngabhekana nesami. Sengivele ngakhesha ungathola udala omusha, ngakhohlwa ama-side chick ngabhekana nesami. Sengifuna ukubona laba bethi angeke ngibe lutho, beshaya phasi kwenyawo angazi noma befaka umuthi, nto zami ikhanye azingikhaleli umthathi, angilahle futhi ngihlale ngisuthi ngiphuze 100% ngikhohlwa amasudi 80, inkinga amazini inkinga esingayisethi ikhuluma kahle. Zingane zakwethu, engikucela kakhulu, ngicela nje bafowethu ukuthi lo msebenzi wakulonyaka ngicela nenze nje kade nenzile ngonyaka odlule. Ngithokoze kakhulu isupport eniyenzile kumina, nangisupporta kakhulu. Ngicela niqhubeke futhi ngiyabonga nabafowethu abasondelene nami, le isandla abasifakele, ngiyabonga. Ngicela beqhubeke futhi besifake isandla kusakude phambili. Umsebenzi kaMjabulisi uzobe utholakala kuma digital store njengasekuqaleni, ama USB azobe khona, ama CD azobe khona bafowethu, nikwazi ukuthi ke niwathole, umuntu ayidlale ngale ndlela afisa ukudlala ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Uyambala wesithathu abantu ababili uyalala mashizinto, uyambala wesithathu abantu ababili uyalala mashizinto, uyambala wesithathu abantu ababili uyalala mashizinto. Vuyela mabefiko ndaba zabantu sithanda ubusubalindele, vuyela mabefiko ndaba zabantu sithanda ubusubalindele, vuyela mabekubuza ukuthi sithanda nawe uvele uvume, vuyela mabekubuza ukuthi sithanda uvume, usho kanje. Uyazi ukukhipha inunu unaso yini isikwele na?